Izikhali zikamoya. You must always be ready. Isikhali sikamoya. Isikhali sakho noma ngabe usibekile, noma ngabe uyalwa ngaso, noma ngabe wenzani ngaso. Induku iyona nto yokuqala umuntu ayiboniswayo. Ngoba impi kamoya inkulu usazoyilwa impi kamoya. Uyabona ke thina abathandazi nasi ingubo yethu enamandla. Ingubo yokulwela mina nokulwela wena. Why? Ngoba sibiziwe emhlabeni sakhethwa. Sakhethwa sikhethelwa ukulwela isizwe. Kumnyama kungcolile emhlabeni lamalanga. Angeke uhlale ungalandelwa imimoya emibi mangabe ubiziwe. Ngakho ke siyalwa ke thina ekuseni nemini nantambama. Silwela ingane zethu zomoya, silwela isizwe, silwela wonke umuntu. Siyathandaza ke thina silwa ngomthandazo, silwa ngenduku. Isikhali sokuqala osiboniswayo nasi, mphupha induku, I dreamt of this, I dreamt of a spear, I dreamt of... Usuku uboniswa ukuthi usazolwa impi kamoya. There is physical war, there is a spiritual war. So you must know the difference between the two. Thenga izikhali. Once you dream of izikhali, thenga leso sikhali leso sizosebenza. Umnikazi uzosebenzisa. Ngithi awavote, yabonga mkhulu.